Ngibingelele, lapha sishaya umkhatho. Uma leli zwi likufica noma uhlangana nalo, uqondana nalo, uNkulunkulu uthi mangikulethe kuwe ulalele izwi. Sithola uJobe chapter 2. UJobe uyalingwa futhi ukubekezela kwakhe. Kwathi futhi ngelinye ilanga afika amadodana kaNkulunkulu ema phambi kukaJehova, noSathane wafika phakathi kwawo ukuba eme phambi kukaJehova. UJehova wathi kuSathane, "Uvelaphi na?" USathane wamphendula uJehova wathi, "Ekuzuleni emhlabeni nasekuhambahambeni kuwo." Wayesethi uJehova kuSathane, "Inhliziyo yakho iyiqaphele inceku yami uJobe na? Ngokuba akakho onjengaye emhlabeni, umuntu ongenasici nolungileyo, omesaba uNkulunkulu, obalekela okubi, usabambelela ekuphileni kwakhe, noma ongivusela ukumchitha engenacala." USathane wamphendula uJehova wathi, "Isikhumba ngesikhumba, yebo, konke umuntu anakho uyakunika ngokuphila kwakhe." Sizophinda uverse 4. USathane wamphendula uJehova wathi, "Isikhumba ngesikhumba, yebo, konke umuntu anakho uyakunika ngokuphila kwakhe." Konke umuntu anakho, isikhumba ngesikhumba, lapha sibheka okwenyama. Lokho kwenyama esizibona sibambelele kakhulu kukona, si-too attached kukona. Kuyokufika isikhathi lapho siza kulingeka khona ngalokho esibambelele kukho ngokwenyama. Ngakho uma sibambelela kakhulu ngezimo zezinto zenyama, kuyakufika izinsuku lapho esakukhaphela khona ngakho. Kube kona okwakuba isilingo esikhulu ngenxa yokuthi sibambelele kakhulu kwizimo zenyama, lapho uSathane akhona ukufinyelela khona. Ngizakuqhubeka ukuze sizawujulisisa kabanzi ukuthi uSathane ufinyelela kakhulu ngokwenyama, kepha umoya akawuthinte ngoba umoya okaNkulunkulu. Soqhubeka. USathane wamphendula uJehova wathi, "Isikhumba ngesikhumba, yebo, konke umuntu anakho uyakunika ngokuphila kwakhe. Kepha ake welule isandla sakho uthinte amathambo akhe nenyama yakhe, impela uyakukuthuka ebusweni bakho." UJehova wayesethi kuSathane, "Bheka, usesandleni sakho, gcina ukuphila kwakhe kodwa." Wayesephuma uSathane ebusweni bukaJehova, wamshaya uJobe ngamathumba amabi kusukela ematheni unyawo kuze kufike okhakhayini. Wathatha udengezi kuzozenywaya ngalo, wayehlezi phakathi komlotha. Wayesethi umkakhe kuye, "Usabambelela ekuphileni kwakho na? Thuka uNkulunkulu ufe." Kepha wathi kuye, "Ukhuluma njengalokhu owesifazane oyisiwula ekhuluma. Siyakwamukela ukuhle kuphela kuNkulunkulu, singamukeli okubi na?" Kukho konke lokho uJobe akonanga ngomlomo wakhe. UJobe wagcina ukukholwa kwakhe kuNkulunkulu, yize inyama yakhe yayingabukeki, yize inyama yakhe isezinhlungwini, yize yena abaseceleni babembuka esezinhlungwini, esefanele umuntu osengafa. Bethi, "Thuka uNkulunkulu wakho ufe," ngokuba bona babebona ukuthi uNkulunkulu wakhe umelahlile, kepha uNkulunkulu yena akamelahlanga, njengoba naye ayekholwa uJobe ukuthi uNkulunkulu akamelahlanga. Yize ayesebunzimeni, yize ayedlula ezinhlungwini, yize wayesebona konke kukubi, konke kubheda, abaseceleni bebona ukuthi no, uNkulunkulu umelahlile, ngakho indaba engamlahla, kuze kufike nasekutheni umkakhe, umuntu amthathayo, umuntu abanaye, ukuthi amtshele ukuthi hlukana naye uNkulunkulu, dedela kuye ufe, methuke. Ngoba naye uSathane naye washo wathi uzamethuka uNkulunkulu ebusweni bakhe mengase inyama yakhe ithinteke ngendlela angaqondi ngayo uJobe. Kepha uJobe akakwenzanga lokho ngoba naye uNkulunkulu wayenethemba naye kuJobe, ethi uyinceku yakhe, ethi olungileyo, ongenasici, osabambelela ekuphileni kwakhe, obalekela okubi. Kepha
usathane wayemelele umchithe, kepha emchitha ngani? Emchitha ngenyama. Futhi uNkulunkulu akamdedelanga usathane, kungabukeki engazuthi usathane amdedela uNkulunkulu ukuba afinyelele kuJobe ukuba amenze okubi, cha. Kepha wathi umthinde wenyama, kepha uyeke umoya wakhe. Lokho sikuthola lapha ku-5, kepha naku-6 ethi, kepha ake welule isandla sakho uthinte amathambo akhe nenyama yakhe, impela yokuthuka ebusweni bakho. Kusho usathane esho kuNkulunkulu ethi uyamethuka uma uJobe esedlule ebunzimeni ngokwenyama. Kepha uJehova wayesethi kusathane, bheka, usesandleni sakho, gcina ukuphila kwakhe kodwa. Agcina ukuphila kwakhe ngokukamoya, umoya wakhe ahlezi angawuthintanga, kepha inyama angayithinta, kepha umoya angawuthinti. Ngakho usathane uyokufinyelela kithi ngezindlela zonke, ngezindlela eziningi, kepha akayakufinyelela kumoya. Ngakho wena olalele njengamanje, kunoma ngabe wuphi ubunzima udlula kukho, noma ngabe isiphi isimo ozizwa ukuso, qaphela ukuthi lokho konke kwenzeka ngokwenyama. Ungavumeli usathane afinyelele emoyeni wakho. Ungavumeli ukuzizwa engazuthi usathane ufinyelele emoyeni, yebo, emoyeni wakho, ngoba akafinyelelanga. uNkulunkulu akamvumelanga ukuthi afinyelele, wena ungazizwa ngokunjalo. Ungalilahli ithemba kuye ngenxa yezimo ezenzakala kuwe ngokwenyama. Okwesikhashana konke kuyadlula. Ngokuba siyaqhubeka ngalo leli vesi leli, siyathola ukuthi konke lokho kuyadlula. Ngoba uJobe wamethemba uNkulunkulu wakhe, ngoba yena wayelungile, yena wayeyinceku kaNkulunkulu. Namhlanje ngithi wena yiba yinceku kaNkulunkulu. Bambelela nalapho yize nabantu abaseceleni sebebona ukuthi sekuphelile ngawe, sebekukhaphele nangokwenyama, ngoba qaphela ukuthi lethu nabo abathakathi, nabo abacekele phansi, bakucekela ngokwenyama, kepha umoya wakho abasoze bafinyelela kuwo. Wena kuphela noNkulunkulu wakho ninamandla ngaphezu kamoya wakho. Ungalala namuhla, ulale ngophuthu lodwa, ulale ungadlanga lutho, ulale ngesinkwa esomile, kepha umoya wakho hlezi wazi ukuthi ukhona lo uyawuhlezi ekupha isinkwa semihla ngamihla. Isinkwa semihla ngemihla, bazalwane, isinkwa semihla ngemihla, isinkwa sakamoya. Ngakho sondeza uNkulunkulu, uvule umoya wakho, uvulele uNkulunkulu, konke okunye kuzakwehlela kuwe. Konke okukhona njengamanje kwesikhashana, bambelela uNkulunkulu, bambelela ukuthi njengoba ngizokhuleka manje, sibe munye, ucimeze lapho khona. Lalela izwi likaNkulunkulu, lalela umoya kaNkulunkulu. Baba Jehova, Mese olungileyo, egameni likamayengcwele, Baba yiba naye umlaleli njengamanje nobukelayo. Noma ngabe ukephi Nkosi Nkulunkulu kuwona umhlaba wonke, kepha Mese ulungileyo, mebambe Jehova nomandla ngesandla. Umkhumbuze umoya wakho ukuthi wena Jehova nomusa uqinile eduze kwakho. Uzumvulele uNkulunkulu nokuphila, muphe njalo Jehova namandla ungabe ukuyithemba. Umqaqele Jehova nokuphila izibopha, umqinise khona emoyeni, umqinise khona enyameni Jehova nomusa. Azangawile kwizilingo uNkulunkulu nokuphila, azangalahli ithemba. Vula uNkulunkulu nokuphila, uthole umusa wakho nokukhanya kwakho kuze uye phakade. Amen. uNkulunkulu uzoba nawe, ngiyathemba ukuba ukutholile ukuphila kuleli zwi lanamuhla.